Umgwaqo onguthelawayeka uN1 uvamise ukuba matasa kakhulu eNingizimu Afrika. Sekube nezingozi zomgwaqo eziningi ukusukela eMokopane kuya eLewis Richard. Ukuhamba ngesivinini, ukukhathala kanye nokushayela budedengu imbangela yalezi ngozi. Lo mgwaqo ukhungethwe kakhulu nayizigameko zokudunwa kwezimoto. Kulonyaka ikhulu zomgwaqo zithi zizosiqinisa isandla. We are going to increase our patrol vans. We are going to increase the patrol cars. We have got our police, we have got our traffic officials, and we have got our national traffic police, so we are increasing the cars that will be patrolling those roads. So that way we feel we'll be able to deal with it. Amaphoyisa asenxusa umphakathi ukuba unakekele izingane. Lokwenzeka njengoba ziphezulu izigameko zokuthunjwa kwazo. Please look after your children. Don't actually lose any other sight. Within a minute, you don't know where your child is. It doesn't matter whether it's a boy child or it's a girl child. It's important that as a mother, as a father, you take care where your children. Don't allow them, as schools have closed, to go and play forever and forever. Kulindeleke ukuthi unyuke umthamo wezimoto kulomgwaqo kulezi insuku ezizayo.